Esibayeni. Ngigaxela esibayeni. Kanjani intshontsho inkomo nathi? Sasambile siyokhomba lapha siphethe bona oqwasha laba ama-38. Yeah. Kanti futhi kunalento le lapha eyobaba abadala enhlangano ekuthiwa umbutho. Futhi basebeloko beza ukuthi kunabafana bahambe bekhomba iy'tolo zama-Pakistan kanje nanje nanje. Yeah. Kwaba ukuthi masifika ngoba okokuqala kunamakhamera kule y'tolo zama-Pakistan. Yeah. Futhi okokuqala ngaloko sifikile yasishaya sanganaka thina ngoba sithina sathi masigena mongena vele esitolo kuleza y'tolo awuyiboni ikhamera ubona ukuthi ungazoyitshela ukuthi akho khamera khona. Yeah. Kanti la amancane abawasebenzisayo futhi asithathile thina sanganaka. Mase sibuye okwesibili sekuwukuthi hhayi sizo-check-a nje ukuthi hhayi ayikho into eyenzeka bese siqhubeke la sigcine khona. Kanti vele nalabantu bombutho abantu abahlezi vele be-around le bela eduze ngoba balitshela nePakistan ukuthi uma wenzeka kufika ubuso kanje nakanje nakanje uzozama ukusenda noma i-message noma ngabe yini siyofika fast. Hhayi ngempela sathi masigena wangena owokuqala wangena owesibili sabona nje lokhona lento wamahashi. Yeah. Sabona ngamakhehla agibela amahashi nje lokho efika nga-2 nga-3 kwaba ukuthi basifayela khona esitolo lapha phakathi esibayeni siyabuzwa ukuthi singaba kuphi sizofunani la sazibani la siyaqala yini ukufika la kule sitolo. Hawu asibatshela ukuthi sobani siqhamuka kuphi siyaqala ukufika la kule sitolo besithi sihamba siyi-check-ela nje la kwathiwa asime kancane basifayela kwenye indlu yayingemuva eyayimjondolo nje omncane. Yeah. Sangena ngaphakathi kwaba ukuthi bafuna ukusidlalela i-footage yokuqala esigameko lesi senzeke sokuqala esasenziwa yithina. Hey. Kwathiwa futhi enye into eyatholakala mekuwukuthi basisesha kwavuka nalabo oqhwasha laba abawu-2 esasikhombe ngabo nasekuqaleni. Hey. Kwabonakala ukuthi hhayi besingezile thina ngokwethu la khona nje besizokwenza vele la sizoqhubeka entweni esasigcine kuyona. Kanti vele nale Pakistan liyasho lithi hhayi abafana abanganganathi kanje ne-age ne-height showcase ithini yize noma lingazange lisibone kahle ngoba kwasekuthanda ukuba mnyama nazo. Yeah. Kwaba ukuthi kuthiwa siyojeziswa basithatha basisa kwenye indawo ekuthiwa yisenhlanjeni ngaphesheya kwaleyo ndawo. Yeah. Befuna sikhulume iqiniso ukuthi zingakhi la endaweni iy'tolo senza le nto le besiyenza kule. Hamba basilengisa Banthinta basishaya kabi basishaya strong basishaya nje hhayi kancane. Kangokuthi nje abanye bethu nje omunye waze waphuka ngisho ukuphuka ingalo. Kanti oyedwa abazali bethu obakuthi wafonela amaphoyisa wasathina sathi yabona sekufika amaveni wamaphoyisa lapha sibanjiwe umbutho. Kwaba ukuthi basidedela-ke sithathe basiyekele ezandleni zamaphoyisa labantu sithathe amaphoyisa ngendlela esasesishawe nganawo amaphoyisa ayengekho into ababengayenza kwaba ukuthi bazosisusa nje phambi kwamehlo abo basidedele umuntu agoduke aye kubo basitshela ukuthi umuntu ayiphathe kahle ayeke ukwenza ubugebengu nakanje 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 ngoba ibhamu lezi sasiyiphethe zange babe sayiveze emaphoyiseni ngoba ukuthi bazithathela la makhehla ayithathela wona. uke wathi umuntu okwaziyo ukukhanda isibhamu ukusuka nokuhlala awuqwasha lo ukufunda phi into eqaleni nini kanjani ugcina ukwazi ukuthi ukukhanda isibhamu? Bakhula kuyinto vele ekhaya abawaziyo ukuyenza obhuti abadala ngoba nobaba nje wayekwazi ukuyenza le. Yeah. Into abeyisebenzisa nje ngaphambilini nawo bebabafana befuna iy'nyamazana nani. Isibhamu ngempela kodwa hhayi lesi esifaka inhlamvu le isibhamu kodwa isibhamu esingakubulala. Senziwa kanjani okuchazele nje umuntu nje awusikhande sisibone? Hhayi lapha kahle kahle kusetshenzwa iy'nsimbi. Yeah. Manje uthole iy'nsimbi uthole nothayela lo khona lo thayela lo
oqinile kodwa ukwaziyo ukuthi ubaqake nje kahle Yeah. ubaqaza noma ukhatha noma nge-side cut uthole wona ne-spring lesi umbrella Yeah. uthole naso iyona material engimele ube nayo uma ufuna ukwakha njalo ubese uthole ne-grind i-grinder uzokwakha iy'nhlamvu lezo ozodubula ngazo kuleso sibhamu ipoto leli lesisulu Yeah. unqamula imilenze yalo lapha ezandla ngoba lesi indlela esipowerful ngayo yabo lesi esiwuqondile Yeah. khona le ngulube lehlathi kuthiwa intibane Yeah. awungeni uqondile kulona kodwa lesi uma ungabe uyishaya la ingulube lehlathi iyangena le Hey. siyawo ngendlela esinamandla ngayo lesasibhamu Hey. Okay. Awusilandise bafukhulele phi umfoka bani ubingelele nababukeli lapha ekhaya ukhulele phi ufunda apha amabanga phansi ubumfana onjani ukhula kugcinela kanjani ukuthi uzugcinele manje uphelele emgaqweni mina kahle khulele eHarding khona le ndawo kuthiwa iseHarding kahle mina igama lami ngu igama lami mina nguLindo Kuhle wakwaShosha ngikhulele eHarding kule ndawo kuthiwa iKajani yeah bengifunda i-primary engaqala kuyona iseSiphivaneni Primary School yeah i-high school ebengikuyona ngoba i-Albert Secondary School yeah ngikhule kumfana nje bezithandela ukudlala ibhola ngidansa wahamba sibhema nensangu nabafethu yeah akuqala lapha ensangweni khona lapho kuqala khona Gwayi ubona pho Gwayi ufunda kanjani uGwayi ngafunda khona esikoleni ngiqala nje ukufika kwa6 high school asengivele sengisuqala uGwayi siwutshontsha ngala ama pocket money sasimane siwaphiwe emakhaya ukuthi sithenga amagwinya esikoleni nani thola ukuthi hayi sesiyayinciphisa imali yamagwinya sithenga uGwayi sithenga nani kwasayibona ukuthi hayi leyo Gwayi ngathi ayisasebenzi sangena enkantineni uGwayi lokuhlaza ngoba abafana abaningi sasifunda nabo uGwayi lokuhlaza babewulimile makubo kwakulula-ke wona ukuthi siwuthole ngoba kwakuyinto eyayihlezi khona abafana abangalabo Eastern Cape babefika nawo mningi kakhulu babanamasimu wawo lo Gwayi sangena kanjalo-ke eGwayi enkantineni uGwayi ubuye ukhathele kodwa mfowethu sangena kanjalo kulo Gwayi wesiZulu sawubhema naso esikoleni kwabonakala ukuthi hayi asambi sodwa abantu wabe saziwa ukuthi siyingane right engahluphi nebehavior yethu yashintsha esikoleni saqala senza izinto ebezingenziwe ebesingazenzi sahlupha tshontsha saqhubeka isikhathi mhlawumbe ngithe sesifunda u8 lapho sesifunda khona u8 ngasuku leyo nto ngiyenza ngihlala ekhaya kubo kama ngasuka ekhaya kubo kama ngaya ekhaya kubo kababa ngoba kubizo ubaba wathi angizohlala naye ngane mangifika ngale ubaba uyasebenza kahle yazi kuyenzeka uthole ukuthi ungena emini ekhaya ngihleli ngedwa usuku lonke noma ukuthi ungena emini bengene ebusuku kushuthi ebusuku bonke ngingedwa lapho shuthi njengoba sengihlala naye ubaba lapho kunosisi omakhelwane okuthiwa uNoduma uNoduma behlala kule ndawo kuthiwa iseMachisini ePortshepstone shuthi waxabana nesoka lakhe isoka lakhe beliyi-drug dealer wenza njani lo sisi lo shuthi ubexabana nalesoka lakhe lamshaya wavele yena wathatha zonke lezi zinto lezi elizidayisayo isoka lakhe omawunga ongidi orock nani wabaleka nazo wabuya weza kuthini weza emakhaya kuthini mayifika lapha kuthini emakhaya kodwa umngane wami ekuthiwa uMlungu wamkhombisa lezi zinto wathi yabona ngiphetheni la hayi azibona umfethu lezi zinto asho ukuthi hayibo iwunga le amakepsuni ingidi le irock le azisho nje amagama azo ngoba mina ngeke ngiqamba mangangazazi lezi zinto ngoba kahle mina ngikhule kumfana nje bezikhulele emakhaya ngihlala emakhaya bengizazela ikantina uGwayi lokuhlaza olinywayo umfethu lo yena ngoba vele lezi zinto bezazi wakhulela ngalawo amagate ufike nje sevele sethanda ukuhlakanipha lapha kuthina
lo sisi lo athina yabona ngalezi zinto lezi njengoba ngiziphethe kanje ngifuna ukuthi ngama-weekend uma ukuthi anile esikoleni ningagibela nihambe niyozidayisa Hading etown mina seniyongizama nje ngaleyo mali eningizama ngayo ngizitholele utshwala ngoba yena umuntu ophuzayo lo sisi abesinika wonke lo plastic kwakuwuplastic nje ongako plastic wesinkwa ugcwele zona lezi zinto phakathi siboshiwe ijumbane ngejumbane ezinjani athi hayi senje seziyohlala ningazibhemi lezi umfethu umlulo umngani wami lo engimshoyo sengasekho lo sisi lo athini athi mfethu yabo nje wasibhema inkantini besigake sifake nje noma ama-capsule awu-2 lapho ngaphezulu kwale kantini siwavuvuzele la ngaphezulu ungezwa nangendlela engasibamba ngayo le kantini ukuthi ngaba nomehluko ngekufane noma siyishaya sodwa hayi ngosuku lokuqala hayi ngithi esiyenze le siyenze siyifake enkantinini lelo lama-capsule awu-2 yeah siyibheme hey ngizwe ukuthi yazi ngempela lo mehluko awushoyo ukhona nangendlela esibamba ngayo le kantini hayi akusafani nangaloku yasiyidonsi iyodwa hayi bonakala ukuthi manje ikantini hayi sekukancane ukuthi siyibheme iyodwa ingekho le nto le seyizwakala kahle uma ukuthi sifake lamaphilisi la asiloko siyenza nje le siloko siyenza le silo sicaphuna kubonakali nanokuthi sicaphune ngendlela eyayiningi ngayo le kwathi kuphela isonto lesithathu ngase ngizwa nje nasegazini uma ukuthi le kantini angiyitholanga ngizwa ukuthi hayi ngekhona into eshodayo washo umlo wathi hayi ngeke sengenzele ukuthi seyingenile-ke le nto egazini mhlawumbe sekamasayini walento ekuthiwa u-arrost heyi so siyibhema aphela la makhepsuni la kwasala lento ekuthiwa ingidi siyafunda lapho enye sinokuyiphatha esikoleni siyithele esikoleni masibheme insango siyibheme engangokuthi esikoleni yathi seyiphelile sasesigcina uthola ukuthi sesiyele ukuyophanta esikoleni siyotshontsha amafoni wey'ngane siyotshontsha obhaka bey'ngane into esasiyenza lapho esikoleni sigqekeza amakhabethe othisha thatha iy'khwama nani ngoba namanje yathi sengasekho lento akekho wasitshela ukuthi asigibele siye-town sihambe siyophanda engangokuthi umuntu wayenza leyo nto kwaba ukuthi sigcina sibone ukuthi hhayi umuntu akashiye phansi lento yesikole avele ahambe obhekana nayo ngoba enye into siyenza lento sihlala emakhaya sigcina sibone ukuthi hhayi sogcina sibantshontshela wayila emakhaya ngoba nasekhaya kakubona u-arrost ukubambele uzamula njalo eyi sanda kuvuka la agcina ngibona ukuthi hhayi ngizogcina ngibamosha wayela ekhaya ngibantshontshela lezi zinto zawona ukuze uma ukuthi ngiyabakhumbula angibashiye kusekuhle nje ukuze ngikwazi ukuthi uma ngokuthi ngiyabakhumbula ngibuye ngizobabona kube kuhle bangijabulele babe right ngoba uma ngizohamba ngibamoshile ngihambe bekhaya kuzoba nzima ukuthi ngibuyele kubona emuva hayi kasiloko siyenza-ke le lapha esikoleni uma nibhema naningabhemi nobabili kunabanye abantu enanibhema nabo bakhona esasibhema nabo insango uma senifaka iphilisi akukaze nikwazi kwa-affecteka nabantu ababengaze becabanga ukuthi bayoyigcina besehungeni ukhona wa-affecteka omunye umngani wethu sasihamba naye kwakuthiwa uSmall naye nje lo hhayi kodwa-ke yena wa-affecteka basheshe bayilungisa inkinga yakhe kubo basheshe bayisukumela yena kwaba ukuthi ugcine ephumile ngoba namanje yena wagcine ephumile hhayi umuntu ugrand u-right manje uyasebenza yisho ukusebenza yena waphume ungini ngesikhathi ekhakeni beqala ukuthola ukuthi usuyabhema kwakunini heyi bakubamba bakugwaye bakubambe ensangweni bakubambe ehungeni baqala bangibambe ensangweni mina babone ukuthi hhayi ngoba kwakunokuthi uma uthola ukuthi esinye isikhathi ama-weekend kumele siwashe i-uniform uthola ukuthi hhayi uthi uzosiwashela siyikhiphe nje iy'mpahla zethu iy'beke obala ubona ukuthi alesikhathi ungabe nibhema insango wena abafana besikole kunezinto ongayinayo uthola ukuthi ephaketheni leshethi kunokuvuthulukela ogwayi usukufake ogwayi unganako
mhlampe nebhlukweni uthola ukuthi kuzoba khona nalezo igaqa zensangu obungayinakile nje ukuthi kuzaba khona. Basho ukuthi alesikhathi uma ewasha umuntu omdala wenza sure uma ewasha ngisho iphakethe uyalikhipha livuthulula abone ukuthi kukhonani. Walokhu ezibona nje lezi zinto iy'nsuku ilandelana uma ukuthi uyasiwasha wagcine ngibuza ukuthi hayi bo ubhema insangu yini wena? Ngithi hhayi angibhemi insangu phela nginako ukuhlala nabantu abayibhemayo futhi bangithuma ukuthi cela ngibathengele kanjena. Hhayi angabi nankinga. Athi hhayi kodwa ngizokubamba uma ukuthi le nto uyayenza. Hhayi ngilokane ngiphika. Ngokunye savele saqukwa amaphoyisa esikoleni sizoseshwa ngoba kwakukhona abafundi babegwazene kulezo y'nsuku. Sabona ngamaphoyisa esivalele emaklasini saseshwa ngatholakala nommese nensangu mina. Ila owabizwa khona uma waba neshow yokuthi hhayi insangu ngiyayibhema ngoba wafika ibekwe kanje phezu kwetafula nommese otholwe kumina. Kwathiwa nazi izinto ezitholakale kumina. Washo naye wathi besevele kulindele lokho kwensangu phela bengazi ukuthi uzongibamba kanjani ngoba bekathi mengiwashela amabhluku athola iy'gaqa zensangu athola iy'mvuthu zogwayi emashethini bangisuspenda mina inyanga yonke esikoleni. Ngahlala ekhaya inyanga yonke. Ngabuya-ke sekulokothi ngizobuya mese ngicabange kahle hhayi ngabuya mengathi sekuphela inyanga. Bangixolela ngaqhubeka ngafunda. Waqhubeka futhi nensangu? Ngaqhubeka ngayibhema insangu ngiyintshontsha-ke. Okay. Wena njengomzali ubambe ingane yakho ukuthi isensangweni, yini okwakumele yenziwe uma wakho ukugwema ukuthi kuze kufike kulesi sigaba okukusona njengamanje oba uhlala emgaqweni nje? Yini okwakumele benze ukukuvikela ukuthi kungaze kube nje cause njengamanje kunomzali onengane ebhema insangu kungamele enze njani ukugwema ukuthi kuze kufikela ukukhona kuwe njengamanje? Nanemali yabona enye into ngeke ngiqambela manga. Yabona nanemali le ama-pocket money esiyinikwa abazali. Iyawenza umthelela leya. Ngcono umzali uma ukuthi kanjalo angakuniki imali. Angitshela kwenzela ilunch. Uphathile ilunch mhlawumbe esikoleni ngoba thina ezinye zezinto lesasigcina ngoba uthola ukuthi uhleli nemali nje uyabona amagwinya sowathengile agcwele isisa. So uyabona uhleli nemali nje kodwa manje uyabona ukuthi imali nje gcina sithenga ogwayi sithenga iy'nsango senza yonke into le ngale mali ebhedayo ngale mali ngoba ngempela yabona into mina yagcina ingifaka ensangweni abangani nanokuthi bayabona ukuthi ihlezi imali ngiyinto ehlezi ikhona. Iyona nto le yenza ukuthi agcina ngangenashiqe ngempela ngoba nabangani bami kwangelula ukuthi bangincishe uma ukuthi ayikho into enginayo ngoba bebazi ukuthi hhayi anginayo okwamanje kodwa emva kwesikhathi showcase into ezobe hlezi ikhona le ngoba ngempela yabona imali le siyinikwa yibona abazali iyona nje ephinde isolele lo ekutheni sibhemele ezinye. Kunomuntu okhomentile lapha ngaphansi kwalo mabonakude wathi kumele ngiyeke ukuthi mangikhuluma nani bese-ke ngithi ungathini kubazali, ungathini kulowo muntu like njengoba manje ukhipha i-advice ethi abagwema ukunika iy'ngane imali eningi noma mhlawumbe bezenzele iy'khaftini. Wena ukukhuluma lokho ngoba into experience. Kunomuntu okugxekayo uma ngininikeza ithuba lokuthi nikhulume nabazali emakhaya ukuze bevikele iy'ngane zabo, ungathini kumuntu onjalo? Hayi umuntu onjalo hayi suke bheda yena nje. Mina ngikushoyo nje ukuthi kubalulekile ukuthi abazali uma ukuthi umzali impela impilo yengane yakho ikhathalele ngoba lapha esikoleni oqala ihlangana nabantu abahlukahlukene abanemiqondo engafani abazomfaka imimoya emibi abanye uthola ukuthi nabangani akasondelane nabo ngaleso sikhathi abangani bakho uma bekubona ukuthi hayi umuntu vele osuke ekhaya right
yonke into uma uyidinga wena uyashesha uyithole kuba lula. Benza ngandlela yonke ukuthi yokuthi nje babe ngasesayidini lakho kube ngazuthi zonke lezi zinto oyithandayo bahambisana nayo, kodwa futhi kumele kube khona okunye abazoku-add empilweni yakho okusha nabo okuzobenza ba-benefit nabo abakuthandayo kule dakamizwa esezikhona. Iy'dakamizwa ayiphazamisi umuntu oseyidakamizweni kuphela. Njengoba uthi wawuphatha umese esikoleni, njengokuthi khona abanye abafundi abagwazana, yini ongamele yenziwe othisha ukuvikela labafundi bona abangekho ey'dakamizweni? Ngoba uma usey'dakamizweni wena khona abafundi ozobafaka nawe uzontshontsha futhi la singabazali nothisha nomphakathi ngokucabanga kwakho singabavikela kanjani laba abangakanindeki abangakangeni ey'dakamizweni? I-security kumele ibe tight esikoleni. Abafundi mabengena ekuseni kube nethimba nje lothisha bezobekwe egeyithini, umfundi nomfundi aseshwe kwenziwe show, seshwa yonke into ngoba ngempela ziningi iy'khali. Ngoba ngisho kwamina esikoleni beke ngingene nesibhamu esikoleni ngendlela enginganakwa ngayo ey'koleni. Ungene nesibhamu esikoleni, ungene no-5 litre wensango esikoleni uphinde uphume nawo. Abanye baboda bangena nejiki phakathi esikoleni ngoba yini othisha abanake ey'koleni. Kodwa phela ngicathi nothisha mningi umsebenzi, umthwalo kusuke kumele egade ama-SIs khona amakwayo zonke lezo zinto. Uqinisekisa nje ekuseni ukuthi I think mina kumele kube ne-security, ama-security okumele ebe maningi, ebe u-5 noma ebe u-6 esikoleni sisodwa nje, nama-security azopatrola nje. Ungabe ukuthi i-security esikoleni liyazi ukuthi lihlala kule handle kuphela nje, kumele abe khona ama-security apatrolayo nje ngoba ziningi izinto ezenzakalayo esikoleni. ya sikufakile egangeni iwunga. Iwunga yangifaka. Ikuphi okunye ukugangwe kwakwenza wayithola usugaxele khona? Mina ukuganga obengikwenza nje yiloko ukuthi kumele ngithole imali kuphela, ngithole imali ngoba nje enye into engayenza kwathi uma kushona ubaba okunye nje yangimosha ngawe iwunga. Izinto angithi ubaba sasihlangana ngihlala naye sibabili. Xa ukuthi seshonile ngibe sengidlala ngedwa, bathi ekhaya ngayo ekhaya kubo kwama angibuye ngizohlala nabo. Abathe baye ngizoza, ngaqala ngadayisa izinto endlini, ama-fridge ngoba ngaqala nje ngemoto time. Wadayisa imoto? Into enkulu kanje? Uthini kimi? Zazimbili, 1400 i-Tez, i-Conquest ngazidayisa lezo moto zoku. Kathi la sengiqala ngidayisa khona i-fridge ngoba ukuthi omakhelwane uma bamtshela ukuthi uyidayisa ngamali lezi moto. Ngoba uyabona ilo i-Tez leli alifile lona. Ishayile igasket. Kathi ngifuna u-20,000, ngagcina ngithola u-18,000 kuleyo mali. Nakhona kungeyona imali ezacash kanje yonke. Unikwa ngama-200? Sengiyasho nje unikwa ke-5. Babe nginyanga bo-500 mhlampe u-2,000. Nami ngibona kuyimali e-right ngoba manje ngididisekile ngibheme wonke. Yawo uma kuzobe kufika u-500 nje kanje xayeke nginje uthathe nami ngiyobhema. Kaze ngezwa ngalo mfethu ethi hayi le mali sekuyimali engaka. Sengingasazi noma uyangirobha noma kanjani ngoba ngilowane ngithatha nje ngamukela ngiyobhema, ngithatha ngiyobhema. Eyesibili nayo yabona-ke yona ngayidayisela umakhenika lo yayi kuyena ngoba yena uyena-ke wena wangisukela yena wathi ungafuna malini ngale moto le. Ngamtshela ngathi hayi bo wena wambuza ukuthi wena unganginika malini ngale moto. Wathi hayi sazokwesihlanganisa amakhanda nenkosikazi kodwa ukubambe kanje unginikeza 1.5 wathi awubuye ubhema uphinde ubuye sizoxoxa ngeprice yale moto. Ubuye ubhema? Hayi ngihamba ngempela, wayengibona yabo lo wayekusho naye ngibona ukuthi ngempela iqalekile lo moto. Abe nginika lo 1.5 wabe ngihlaba itekisi ngihamba ngiyadinga ngiyobhema.
ngahlala mhlawumbe 3 days ngingabuyi emakhaya ngidla le mali lokwane ngibhema nje yathi seyiphela hayi wayengona ngigibela ngibuya ila ngathi mangifika noma sekhona omakhelwane sebemtshelile ukuthi hayi ngeke sekuningi kuyashintsha lapha iy'moto ziyangena ziyaphuma ziyadayiswa nje lapho abe wena yini lo othumele iy'moto ukuthi zizoqoqa izinto la ngabe impahla uyayimuva uyisa ngale hayi bumathi hayi angiyazi mina leyo nto futhi ulindole hayi uma ifika ngempela angikho nami athi ngiyafika sekhona wabe ngibuza hayi bo kuphi ukuthi nokuthi ndoda gcina sengingasazi uba ngizophendula ngithini engangokuthi yagcina sengimbalekela nje uma ngabe kuthiwa ukhona ekhaya ngizoke ngingabonakali nje ekhaya kulowo masonto ngibuye sekuthiwa uhambile ngendlela iwungebheda ngayo brother wagcina ulidayisa malini le 14 i-1400 kena wagcina nginikeze u-16,000 waba yagcina u-16,000 yami nakhona wangirobha kakhulu wayibhema ayibhema yonke leyo mali ngisho abantu yabona abantu osondelene nami sebekubona ukuthi usoyabhema kuleyana mhlawumbe kunezinto ezi-right onazo benza ngandlela yonke ukuthi bakulinge ngemali abe uthi nayi imali engakho ngifuna ukuthi engangokuthi khona abanye omama nje babethi mangibanikeze ngisho lo wamuzi kababa bathi noma imalini engiyifunayo asengivumile mina ngokwami kodwa uma wathi ayikho leyo nto ngenze yila wazwafaka khona ama-back legads wakhiya eminyango yonke into wathi angiphinde ngale ekhaya kubo kwama nakhona ekhaya kwama sengishawa nawo arosta angisebenzi anginjani engiqamba manga ngagcina ngikhona ifoni yengane yamshana nami kuthiwa umbali lapho ngokunye ngagcina ngihamba nayo hamba ngayidayisa etown ngathi uma ngidayise leyo foni ngathi unqabe elo ekhaya ngathi ukuhlala ngempela bengangiboni ngabuya sengineshow yokuthi hayi noma ngabe kuthiwa bebediniwe manje imimoya imimoya ithe ukwehla manje sengizofika ngixolise nje hayi ngempela ngafika ukuthi hayi ababoni bayawona baxolile kodwa sebenaloko senginokugadeka nje ukuthi mangiyangala kumele ngiluse ukuboshwe kwahlala isikhathi eside kwakungana isikhathi engisasihlalile nje kuba 8 months 9 months angaze ngisihlale isikhathi esidlulile onyakeni uqala ukuhlala isikhathi eside wakade uboshelweni kwakuyirobhali awusilandise ngayo usuku ukha phezulu sasibosheliwe irobhali leyo iy'tolo zamapakistani esasiyirobha sihambe sikhomba amapakistani le yasibopha-ke yona ngoba sathi siyafika siyolikhomba leli safika selivalile esitolo sekukhona lo mfana lo elimgadisayo i-security sathatha sahamba sayendlini sawulandisana khona lezanto ey'nkulu ekuthiwa o-4 pound sabhodloza udonga nje indawo ewurawundi sangena ngaphakathi sathatha wonke esikudingayo kanti ngisho ucala isikhathi sibhodloza la lo mfethu oyi-security ngale ukubiza abantu i-backup umphakathi nobhuti bakhe ngoba sathi siphuma nje sabona sesisarawundiwe nje abantu sesishawa namatshe sekukhanya ngisho amalambu ey'moto la ngenhla kwethu iy'moto zabantu omakhelwane aba la eduze babode sebedubula ngisho emoyeni ngoba engangokuthi nathi kulabo qhwasha esibaphethe iyona ndlela esazama ngayo ukuthi sikwazi ukuthi sibale ngoba sadubula nathi kabili bakwazi ukuthi nabo babaleke bavule ispace bagcwale ihlathi banginehlathi elalila ngezansi kwesitolo nathi sakwazi ukuthi singene ehlathini umuntu ahambe indlela yakhe abaleke ngendlela yakhe nomunye abaleke ngendlela yakhe kanti kusho ukuthi bavele basibonile ukuthi obani la ngoba mina ngathi uma ngiphuma lapho ngifike ekhaya ngingena endlini yami ngilala mhlawumbe zange uphele u-30 minutes ngilele ngabona ngabantu sebefika bezongifona
bengibuza ukuthi ngiphumaphi. Kanti ngisho ukuthi isikhathi sibhodloza lapha bake bafona befonela nomalume ukuthi aka-check endlini yethu ukuthi sikhona na. Hey. Wathi mayefika umalume endlini hhayi futhi kuyabonakala ngikaze ngibe khona. Ngoba engangokuthi noma bathi futhi sebebuya besendo sesiqedile ukusibhodloza lesitolo sesibalekile le ndlela yethu ngabuyela endlini. Bazi banokhisa yena futhi umalume angaphinda check ukuthi asikakobuyi yini na. Umalume mayinoka ephinde check indlela ebenze ngani asekuqaleni uyabona ukuthi hayi bo seyikhona le ndoda. Abe ngibuka hayi ndoda uphumaphi. Abe ngisho lokhu ngathi ngisakhuluma naye. Abe ngingena 2 yabafana la babecashile kusho ukuthi ngala emasayidini omnyango behamba nomphakathi. Abe ngiboshwa ngocingo. Abe ngishaya strong, bengishaya nje kabi. Ngikhuluma iqiniso. Ngoba la bengihamba nabo. Bathi besangishaya kanjalo ngisho ukuthi umphakathi uhlukane ngabili phakathi. Abanye baye ngala ngasekhaya, abanye baya ngale ngakubo kaMlungu. Ngoba naye ngathi ngiyalalela hayibona phezulu la khona umuntu okhalayo obanjini. Kanti sekuyena futhi naye uMlungu bambambile kubo. Bamshaya naye. Bathi sekhulume yonke into. Hayibo futhi mangiqhathanisa kulento abayishoyo. Hayi ngempela ngibona ukuthi hayi iyahambisana lento. Bambambile lo mbhemu bamshaya sekhulume yonke into. Nami ngibona ukuthi angingalowana ngizandisela induku nje ngilowana kuba ukuthi ushayisa ngoshaya vele yena sekhulume yonke into. Angamkele nje siluzile. Sobuye sizame nemini nokwenzeka. Kanti bazothi benyuka nami sothi sifike ngaphezulu nje. Kube kufika namaphoyisa la eHarding SAP. Baye besibopha besibhalela irobhari phansi. Umuntu waboshwa-ke la ngahlala khona 9 months. Umbuzo uthi uma ufika ngaphakathi ubhekana naziphi inkinga, iziphi ingqinamba wabhekana nazo ngaphakathi ufika? Ya, uma ngifika ngaphakathi engiqamba amanga kwabanzima. Yeah. Ngoba ngangisaphuma esikoleni ngumfana wesikole ngingazi lutho. Kwisonto lokuqala ilawa abanzima kakhulu. Ngoba kwelesibili ngafike mina ngahlala nama 26. Yeah. Kwisonto lesibili ilaba nginikeza khona u6. Kwisonto lesibili. Yeah. Bangibiza ama 26. Angiqasha nginikeza inombolo. Yeah. Ngaba yi26. Ngaqala ngakwazi ukwenza izinto akupheli lapho usuke weqa igaba. Angithi kusuke kumele wenze umhlatshelo phela, wenze umhlabelo noma umhlatshelo. Kumele ukwazi umuntu kumele wenzeni. Hayi saqhubeka. Yeah. Ithi banginikeza u6 ngaba yi26. Yeah. Ngiyisosha. Yeah. Longisebenza ke ngithi ngiyagqoma leyo ngokuze into yamasosha. Yeah. Hayi. Ithi mhlambe kwinyanga yes4 sebenginikezile lo 6. Kunento ke lapho kuthiwa noma ubani osebenzayo noma umuphi umsebenzi nakuyena siyafika isikhathi sokuhola ukuthi uhole njengoba usebenza. Yeah. Yeah, nawe ukwazi ukuthi ube na something. Futhi nami kwami ngoba ukuthi sesifikile nami isikhathi sami sokuthi hayi sengisebenzile kade ngiyisosha la. Sekumele ke manje nami ngihole. La ke kuthina ubusa ngegazi. Awu la inombolweni. Ubusa ngegazi nangemali kuphela. Iyona nto ke le sihlangene ngayo. Aphoqa ke nami ukuthi hayi angidlulele kwesinye isigaba. Kwaba ukuthi kumele nami ngichithe igazi ukuze babone ngempela bafethu lento engayifunga ngayigomela beqala ubengiqasha ngosuku lokuqala ukuthi ngiyomelana nayo yonke into yokwehla phezu kwami. Akho umuntu engiyokukhala kuyena, akho umuntu engiyobika kuyena. Befuna ukubona ukuthi ngempela lo engangikufunga kuyikona ngempela yini. Hayi ngempela. Ekuseni
savuka ngoba ukuthi obaba bayayishaya imast bazosibala. Bathi nje beqeda usibala sabe siphakama nomfethu lo munye umngani wami naye umnqobi lo lokulethela yeah wayekhona engafakaza angakutshela lento engikutshela yona. Sabe siphakama na phakameni kwethu kwabiza stability bashaya chitheka igazi lethu nathi basise esibhedlela abafethu. Sahlala ngoba mina iboard yaWestville la ngigweba 28 days ngihlele eMakhulukuthu. Emva kwalo 28 days ngabuya sebengiholelile abafethu. Ekhulukuthi usukuhleli wedwa? Suke bekhona abanye kodwa suke ngingafani eyiyo. Sukufana nokuthi uhlele etoilet nje indawo nje uyibona kahle leyo ukuthi hayi akuyona indawo yokuhlala umuntu ophilayo. Ngcono wayindlu le lapha ejele Stockton kunaleya ndawo. Sokuphanishwa ngempela. Athi mangibuya khona eMakhulukuthu sebengiholelile abafethu. Sengikwesinye isigaba ngoba ngisola ngaloko bese ngibuya ngangena ngaphakathi ebuilding ngaba yimfanelo. Yeah. Aba ukuthi mina manje oseshayela amasosha. Yeah. Awona amandla banginikeza wona. Banginikeza amandla ukuthi hayi umina oshayela amasosha manje ngoba umnqobi lapha naye wayikhona waphakama naye. Umnqobi zange bamholele yena bamnikeza isijumbana. Umnqobi yini isijumbana? Isijumbana shuthi ahlahle yena lapha emasosheni lapha kuwona yena akasafani nalawo amasosha yena into eziningi uyazenzela yena ngoba manje yonke into yena uyisho ngegazi lakhe ngoba yena mengathanda ukuphakamisa u6 uphakamisa u7 kuphela. Hey insizaphi lo nto isizaphi? Yabona njalo iqiniso la bhuda yami. Yeah. Kuyasiza kakhulu. Singayishaya impela sonke inombolo kodwa manje ngeke size sifane. Amandla wethu nani singawuphakamisa u6 ya siyawuphakamisa sonke u6 umunwe vele uyi1. Kodwa manje amandla mina amandla masifika ngaphakathi amandla enguphakamisa ngawo engwabo lo6 amandla enginawo ngawo nawe uyawuphakamisa kodwa masoqhathanisa apha akalingani. Leyo nto yayenziwa yini isibindi sakho. Yazi ngisho ngani mina empilweni leyo nto isiza ngani ngoba nonke nje lezi isebenzi niphiwa yimi imali nje lezi isebenza la emgaqweni iphiwa ngiyimpatha ngiziphi imali isizabi lento le sekumele ngincishe imali ngoba nisisebenzi nginikwe yini manje imali. Ngiqamba manga yabo njani ayisizi ngakufa khona ngoba manje ulamba nayo la eminyango leyani usukufana nawo wonke umuntu la leyathi kahlahle kusiza ngaphakathi. Yeah. Ngaphakathi ukuthi ungashoti ngalutho uyithole kahle kahle phela inombolo eyabantu abangena lutho abafuna ukuba notho ngenkani. Hey esokuqala siyivumele nje indaba yenkani. Yeah. Esokuqala siyivumele inkani nje. Hayi umuntu uyamgoqa. Thina ama-26 senza njalo thina. Athi thina uhamba umasha nomqondo wakho umuntu magumbamane umhlaba. Ungamkhombi, ungamshayi, ungamthini. Khuluma naye nje kahle. Nivumelana ngenxa. Futhi iyaphambana lento nani ngoba niyayibamba inkonzo. Inkonzo siyayibamba abanye bethu. Bayibamba inkonzo. Futhi lapha nisayiphila inombolo. Phela yabo inkonzo usukuphoqwa ileyo nto usuku angithi manje nalawo ibambayo inkonzo uphoqwa yona idrug la ibhemayo ehonga. Akayenzi ngoba ethanda. Ukuphula umgomo wami phezulu wawo ukuphuliswa yini ile simo kusona leso sikhathi.
ngoba ngisho intombazane lo ungawavula amathanga ngane yami owavulela abafana kodwa afike umfana ayijiwe umqondo izowavula amathanga yabo lo muntu ihlwile umyalo womzali wayo yathatha umyalo yakho umfana uqhamuke eceleni ingakwazi shuthi ungamanje nenzisa leyo nto iwonke yafana straight ungathi nje uma ungachaza ngomuntu osewungeni nje kusuka lokuhlala nje uchaze nje umuntu nje ovele ngeshiya ezidakamizweni yabona nje ngakutshela nabone iwonga brother indlela edimoni yabone iwonga ivele ibhenywe isidididi iwonga ngitshele mina iwonga ibhenywe isidididi mina ngiyakutshela imost yabafethu abalapha ewongeni abafethu ongathuka abanamakhono abafundile abanye wena brother yabo ngawuthi yabo liyani ayivele ithathe noma yini nje shuthi ibulale phela ifuture yesizwe mayithatha abantu abahlakaniphile akutshela mina inkinga ngaleyo nto leyana ayivele ithathe mina brother uma ungabona ibhola yabo abafana bangasekhaya ngabe ngangibona manje nje obese utshele ngendlela engangiyona ngikhulu ngeke ubelieve ngabangazi mhlawumbe utshela ingane kwami mhlawumbe uma ungayitshelwa yimina lo ngaba ngathi hayi kodwa uma ungezwa ngabo bahamba ngakutshela akutshela ngamoshwa yiyona-ke le nto le ngoba kwakona nje sengimoshe kakhulu ingaqedwa kanjani lento uma ucabanga lento yaleyo hayi akuselula manje ngoba nawo abantu bakithi laba sebeyakwazi ukuyibhakela lento kanti ngaphambilini kwawukuthi hayi ilawa bokufika nawo laba bokufika manje ulwazi sebelidilivele kulaba bakithi basebeyazakhela kwabona ngoba ngabe udlala ngesikhathi uma ungathi uthi akuhambe labantu bokufika mhlawumbe izophela lento hayi akuselula manje into enemali inosathane inosathane kakhulu bona nje iwunga le lingathini lokho lokugoqa kubantu hayi mina lami nje lokugoqa kubantu engingasho ukuthi nje bangalilahli ithemba bangazama ukusizana nathi abanye bethu ngoba nathi siyayibhema yona le nto kodwa khona iy'nhliziyo azisathani kwaba ukwenza nje ngoba sithanda izinto sizama ukubhema le nto kodwa nje abanye bethu ngempela asisayithandi ukuyibhema le ngoba kuyona impilo e-right le kwamina nje ngisafisa ukubuyela ekhaya ngiyohlala phansi ngihlale nabazali bami sikhulume nje kahle ngixolise kukona konke engakwenza ngoba kuningi esengibamoshe kubona kwazi ukuthi nje ngikhulise nengane yami le nginengane eyintombazane ina-6 years namhlanje bengingajabula ukuthi meyingathi ihlakaniphi ngibe sengisondele eduze kwayo ngoba ngempela ngiyabona umuntu uyogcina eshona la emgaqweni and uthithibele namhlanje amakhaza athi angene kakhulu angene kakhulu ngiyabanda ngidlala ukulala eminyango phansi kwe-bridge lapho ngilala ngalo jazi kuphela ngiyabanda esinye isikhathi ulala udlile onalutho awubhemile sengafika ngisho nabantu ulele emgaqweni bakushiya ufile nje ungaziwa nokuthi ushawe ubani ubulawe ubani nje indaba yewunga nje usathane ngeke kutheni kwema ubona umuntu omusha osangenayo khona uma ngibona umuntu omusha mina osangenayo ngeke ngimbone ubulimi ukuthi lo muntu ungena kanjani esibona sinje siyintsha ngeke ngimbone ukubadomi mina ukuthi lo muntu akakwazi ukuyicabangela futhi akayifiseli into enhle ngoba uyabona mina bakuthiwa ngathi uba ithube nje latholayo mina bangathi ngingena ngabe ngibona abafana abanganganami ukuthi awani le nto bajika babe nje kwangeke ngiqhubeka ngibheme kwangeke mina into yangishawa ukuthi ngikhulele emakhaya nakhona ngathi ngiyiqala le nto ngayafika kumina iyisambi nini ngiyibhema ngihlala ekhaya kwaba ukuphela kwayo ngake konke
qala kanjalo. Kuthiwa wonke umuntu phela usuke eyitshela ukuthi yena ngeke azafane nani. Ungathini lo muntu oyitshela noma ibhem time mina ngizoyicontrola mina. Namanga usuke esasho nje ngaleso sikhathi engakojump ebantwini ethi hayi usayibhema ngokuthanda kwakhe. Abo umuntu osho kanjalo. Yeah. Ulo sayibhema mekuthanda yena. Khona isikhathi la brother uyithola ukuthi soyibhema ngoba sekufuna yona. Soyibhemile ngokuthanda kwakho wayibhema. Manje sekufuna yona ukuthi ibheme. Yeah. Usuke eyikhohlisa nje umuntu osho leyo. Usuke eyikhohlisa kakhulu. Ungathini kubazali ababhema phambi kwezingane emakhaya? Hey, abazali ababhema phambi kwezingane emakhaya. Nomalume, nomama. Kuyisithombe esibi kakhulu lesi nawo lo umunye umthelelo obhedayo lo. Engathi ungazama ukwenza izinto ezifana nalezo ubhema, uphuza. Ungathi nje ungayito ngayenza egumbini lakho wedwa nabangani bakho zingaboni ingane ongcono ufike seyikuwena egazini leni kodwa bangakuboni uyisebenzisa. Kuze kuzohlezi nje ku right yonke into ngoba yenye yezinto le ephinde iqeda inhlonipho. Ozothi umzali ubhema phambi kwezingane zakho, uphuza phambi kwezingane zakho. Ezinye nje ngezikuthathe serious. Ngoba zizokubona ukuthi hayi into engelutho ubaba udla idakamizwa wenza u1 no2. Kunenkolelo ukuthi umuntu onezandla ezihleni njengawe ubambe inkonzo. Hayi anginjalo. Wenzani wena? Uphantangani ngoba iwunga nje kunzima nje ukuyithola. Awu mina kahle ngiqamba manga manje nje njengoba ngibuye ngazenzela recycling. Iyona phela engcolisana izandla. Iyona ke manje mina njengoba ngiziphumelele. Wenza ngani izandla zibe clean kanje? Hayi yabona ukuthi yona bro isikhathi esikhulu angimele udlayele kude namanzi mongabulo. Uyaphuza washa izandla. Noma ungasagezanga ke bro kodwa izandla nje kumele kona uhlale nawo uzifake emanzini. Enye into enza ukuthi phela izandla zibe mnyama brother insimbi lezi esitho ukuthi siyangena la emafemisi yonke insimbi zama truck zino oil nani yokala scrapyard awusithola isikhathi sokwasha izandla yokala uthatha imali yobhema uyoma ugrease omele ezandleni uyahamba uyotshontsha ezinye futhi ungena omunye ugrease phezulu omunye futhi. Kugcine nje kuyisibindolo. Uyawazi unyawo? Unyawo ushawe kakhulu. Weke wawushaya nona? Unyawo kwazi ukungena abantu belele bekhona kanje endlini. Yabona mukuyile nhlobo le engathanda ukuvala amawindi endlini. Shawo umoya, ufuna ukushayisa umoya. So noma yena bejena ukuthi ulivalile kodwa engalivalile lonke nje uvuyile ispace hawo. Ungena bekhona la. Uvule yonke iminyango endlini. Ubese wenza yonke into ofuna ukuyenza. Wenze ngisho iqanda belele. Wena khona lapho kwangena khona wahlabana? Mina khona la ngangena khona ngathatha ifoni iplasma. Belele kanje so osisipamakhalati. Omunye ngazathatha ngisho iphesi yakhe ngithi ngifuna ukubheka uwallet imali. Washo ukuthi hayi imali akanayo khona amakhadi nje kuphela. Hey, awushiya kanjani? Niya raise kodwa manje ungangena kanjani empela ebusuku kule noma bekubamba phakathi endlini uzothwenzana? Phela kumele uqale ube neshothi ungena nawe so uyabona ukuthi nange umnumzane into yokuqala nje kumele ubambe ukuthi obani abakhona bangakho abantu abakhona la bangakho abahleli bangakho bavukile. Uma ubona ukuthi hayi bakhona oyedwa umuntu ohleli la sengingaba uvalo lakho ngoba phela lento iphinde ishane nala isibindini sakho ukuthi wena unovalo kangakanani. Yabona uNkulunkulu meyabe kuphila uvalo umuntu onovalo hey usuke kuphila inkinga yento usuke umuntu olamba usuke umuntu ozolamba ngoba uvalo mina ngeke ngiqambela manga brazo yami uvalo hayi liyalambisana uvalo. Hey mele ukukholwe ngokubona kanje iwunga kodwa yaliqeda nje uvalo. Ngicela lenza nani izinto nje ezimangazayo. Abanye bethu abanye uthola ukuthi hayi unovalo nje lokuzalwa. Kanti abona nje yini khona abantu abangakhathalele kutheni nje hayi noma ngenzakalani
ngiyomelana nawo wonke umzimba. Yini iwunga yonke le njalo? Iwunga yonke. Kunabantu abaphila ngenkunzi phela brother, ame ngokuthi umuntu omnyama wakithi kodwa yena ngeke ngimthinta. Zonke lezi ezinye iy'nhlanga abangakazi kodwa futhi abashawe balimali babe njalo. Kuthiwa ukuthi kusukela waqala iwunga yena wayitshela ukuthi ubambe inkunzi. Kodwa manje into adle ngayo ukuthi umuntu omnyama akamthinti. Kodwa lezi ezinye iy'nhlanga zonke uyayibamba. Hayi yezwakala hayi. Nina bendlondle nophapha ekhanda kamenzi indaba lo muntu omemezayo bemeza ngathi yakhalela ukuthi igula la jama lichithekile. Awu nina bakaMbhudu Bomvu njengegazi bafowethu umkhuhlane ubungibambe phansi. Sixolisa ukuthi iqephu singayitholi njengenjwayelo, kodwa ke sizolokhu sizama ukuniphekela. Namhlanje sibe siphethe nansi insizwa sizolokhu sizama ukunilethela abantu ngokuhlukahlukana kwabo. Bafowethu kune comment engicasule kakhulu la. Le comment inginyanyisa ngathi ngivele ngamblocker umnikazi wayo kangangoba ngithema ngimblocker ngablocker nabe bemlikele leyo comment leyo. Bafowethu akusanganwa la. Mawuza ngengqondo yokusangana uza ngengqondo yokuhlanya kaTshwala asisangani la, akusanganwa la, kuyasetshenzwa la. Ngoba kusetshenzwa la sisebenza inkinga esibhekene nayo yonke njengabazali. Sizele sinezingane, izingane zethu zisengcupheni yokuwela idakamizweni. Uma soletha umuntu la ezokhuluma bese sithi akasitshela ukuthi abazali kumele benze njani ukugwema ukuthi izingane zabo ziphelele idakamizweni, wena bese kuzositshela amasimba akhona ukuthi wena yasuthi madoda uzositshela amasimba ukuthi wena awuye ukutshela ukuthi abasinikeza ama-advice. Umzali onjani ongayifuni i-advice kumuntu okuyena oseyidakamizweni owaziyo ukuthi yini ekumele yenziwe umzali ukuze ingane yakhe ivikeleke. Manyalamani la usuku owakhuluma. Abanye abantu khona umuntu obothi uma ecomment la ubonke umuntu udinga impama lo. Yikho ukuthi phela umuntu uma comment usuye commenta esendlini yakhe futhi ngeyithupha zakhe. Kodwa khona enye comment obona lo muntu lo udinga ukusakazwa ngempama. Sidlali la izidakamizwa is a pandemic lapha eSouth Africa. Ikhona each and every corner yeSouth Africa inabantu, inamaphari, inabantu abadayisa idakamizwa, inabantu ababhema idakamizwa, inabantu ababamba inkunzi. Uma uhamba phakathi namadolobha uhamba uqalaza ngoba uzaba abantu abazokubamba inkunzi yizo idakamizwa. Manje mawuthona awuyifuni advice, ufuna uxoxelwa ngokushawa kwabantu, sitshela ukusangana, hlahla umuntu odinga ukushawa wena. So bafowethu kumele nazi ukuthi akudlalwa la. Moyo ukuthi khona umuntu mhlawumbe ocabanga ukuthi kuyadlalwa la ayenga namane fokofe bafowethu akuncengenwe la. La wonke umuntu uze ukuzoncela ulwazi ngenxa yokuthi uzela umzali. Akekho umuntu ozela ngoba ezosiza uprofessor noma ezokhothamela mina futhi angifune ukukhothanyelwa, mina angifune ukutshelwa ngaphandle umuntu uma engitshela into eyakhayo. Nathi uma bekhuluma abantu engibalethela ngingakhulumi, angisakhulumi ke manje ngiyathula umuntu akhulume kuze fike lapha athanda khona. Nathi mangiletha umuntu la eqamba manga ngomphikisa nangiLuisa angisabaphikisi abantu noma ngabe uqamba manga noma ngabe uqinisile, mina sengiyathula ngilalele yena. Nakho lokho nangiLuisa ethi awumphikisi ngani umuntu eqamba manga, ngeke ngize angisazi manje ukuthi ngenze njani. Nathi mina kumina kufika intombazane la ikhuluma ngizwe ukuthi iqamba manga, ngathi ngithi ngiya-attacker nangi-attacker. Kwaba manje ngiyabayeka abantu uma kufika omunye umuntu ezoqamba manga nilwisa mina futhi angisazi ukuthi manje kumele ngenze njani. Nebafowethu akusanganwa la kuyasetshenzwa la. Kukuwena ukuthi uyayithatha i-advice yomuntu engimlethela noma uyithatha, kodwa uhlelo olumalungana ngqo nokuzama ukuqwashisa abantu. Bafowethu ugadani, bafowethu izingane zenu. Umsilo umzali osile lapha ekhanda ungawona umsangano womzali, uzothatha izinto ezikhulunywa la uyi-initiate uyi-implement emzini wakho ukuze izingane zakho zizovikeleka kulolu bhubhane olukhona. Ngakho-ke mina igama lami nguProfessor Ngwamkhize, ngidabuka phansi kwaNongoma esigodini sakaBheka umthetho ngasohlangothini lakaMandlakazi. Mangabe uyaqala ukuba ingxenye yohlelo lethu le oyethameli How I Ended Up in Drugs, okuwuhlelo noma okuyingosi la silanda khona abafowethu nodadewethu abavele ngeshiye idakamizwa nabasuke bezosilandisa kabanzi ukuthi bawela kanjani ezidakamizweni leyingqinamba ababhekene nazo ngaphansi kwezidakamizwa. Actually iMPTV1 ngicabanga ukuthi ukuphela kohlelo olunga-8 ukhulunywa into, akuna script, umuntu ukhuluma into ngoba isuke empilweni yakhe. Ngakho-ke bafowethu ofundayo makaqaphele. Ngakho-ke mina sengincenga.